Ngibingelele abalandeli bami nabo bonke abathandi bomculo. Usiphuzo sabantwana lona. Ngiyabonga kakhulu ngokungisapotha ngaso sonke isikhathi. Kumanje ngindithulela icwecwe isihloko esithi ikwavachusa. Awungaze Jesu ngibuyisa amanzi ngome. Leli cwecwe lizophuma mhla ka-10 October. Ingoma engingazilindela ziningi kakhulu futhi zimnandi. Odibingomo, odibingomo, nathenga makumbakumba zibingomo, odibingomo, odibingomo, nathenga makumbakumba zibingomo, zibingomo, odibingomo, odibingomo. Izingoma ezifana nalezi ethi yini lenyaka zesinyeni, ziphi iy'nkomo, ikwavajuice efrijini, nazo zonke eziningi ezahlukehlukene sezizonke ziyi-12. I-album yami ningayilindela kuzo zonke iy'tolo, ngisho ama-digital platforms, Spotify, Deezer, iTunes kanye neziningi ezahlukahlukene. Ningaphinde niyithole ey'tolo ezifana noDakota nezinye ezahlukahlukene esisakhulumisana nazo, noma ungaphinde uyithole kuthina qobo, ungashayela le nombolo ozozibona kwi-screen. Uphinde usilandele ey'nkundleni zokuxhumana ku-Facebook Siphuzo_SA, ku-Twitter @SiphuzoS, YouTube channel Siphuzo Zabantwana, Instagram Siphu_Zo. Uzombona uSiphuzo lapho encela ikwavajuice. Uyafuza, ufuza ijuice ngejuba kwenze njani.